Guys, hayi kunzima usizo siyalidinga but kubukeka kungelile ukuthi silithole njengamanje. Right now sengihambe almost 1 hour ngeshinyawo, ngihambe listi la ukuhamba khona wonke umuntu just ukuthi siyothola usizo. Listi mangase sithole amanzi. It's been 16 hours on the road. Makhaza umuntu akadlile akaphuzile amanzi ngakubona ukudla, at least amanzi akunasizo likhona. But siku N3 Johannesburg to Durban. Umbuzo uthi kanti why are we paying a lot of money ama e-toll coming down to Durban? Uma behlula kanje ukukhipha at least ibhanoyi ezoletha amanzi sikwazi ukuthi abantu bephuze. Nanganivezele la ngiphuma khona izingane ezincane, abantu abaningi bathwele izingane, izikole zivaliwe, badilika bayeThekwini, asinasizo. Izingane ziyafa amakhaza, sizophuma isidumbu, not futhi isidumbu, izidumbu uma ukuthi abayisukumeli lento ama leaders ethu. We are stuck. Sengihambe almost an hour and 30 something minutes, I don't know. Alokhu usizo. Yabo? Kuhle. La ngikhona is between Montrose and yini Fanrian. Mawushona phansi lapha emajikeni. But kasazi. Let's trust God. If we die, we die. We are not here to live. Isikhathi eside. Thank you. Hayi, amakhaza ngiyawavuma kushaya ube enye into manje. Bafethu Grand niyaphila, umasikale lo ne. No ngithi lapha ake zame ukucacisa ezinye izinto singagcini sezonakala kakhulu. Ngibonile abantu abaningi besilandela kakhulu on social media, Facebook, TikTok nazonke inkundla zokuxhumana. On Friday besehla siza ke eThekwini. Isizathu sokuthi size eThekwini kahle kahle besiphuthuma ekhaya noPheni samba futhi ke nomfowethu omdala uJakalasi njengoba sazi ukuthi ekhaya kushoniwe Sunday, which is namhlanje bekufanele engabe sikhona siyafihla udadewethu. Unfortunately sagcina singafikanga ngesimo sokuthi sivalelekile between iMontrose neFernleham bekune snow ebesinzima. Then ukuphuma kwethu eGoli siza ngapha eKZN. Izulu eGoli belibalele nakuba bekushiwo kwathiwa izulu ngeke libe lihle, kodwa ayikho into besizoyenza ngoba bekushoniwe. Uma ukuthi bekuzoba worse ngalendlela bona bebecabanga ngayo, bekufanele imigwaqo beyivala ukukhombisa ukuthi ngampela they were aware ukuthi kuzoba nesnow kanje. So uma sesisengxakini sekuvela igama lokuthi anibonanga yini endabeni ukuthi kuzoba nesnow. No, uma kuzoba nengozi umgwaqo uyavala, bekufanele umgwaqo ivale. But ke umgwaqo nje wathi ivulike usho ukuthi bekuzohambeka, nabo futhi bebenethemba ukuthi kuzohambeka. Nangaphela ke sahamba sitheke mandlula nje iMontrose. Saqala ke isnow. Number 1 isnow ke thina ke hayi asisazi nje kakhulu eNingizimu Afrika. Sasijabulela sibona isnow. Kanti kuseza iNkuzimalanga kwagcina ke imoto singakwazanga ukuhamba Friday ayikwabona ukuthi asisaqhubeki kwahlwa mawuvuka Saturday, which is yesterday izolo, asithi siyavuka imoto eziningi zimbozekile ngoba besilele zimbozekile akusenzeki lutho. Lapho ke siqale khona ukuthi hayibo nayi lento iba serious. Masiphuma ke siya emotweni zabantu siba check ukuthi ke ngabe ke bayaphila yini. Samba ngeenyawo ngazi icathula kodwa kufanele ukuthi mase uhambe ice ziya freezer. Samba naye ke uPheni silekelela abantu, kukhona nanamasulumane ke lapha out wona yazi ke lento etshela abantu ukuthi no abangene emotweni. Masiphuma ke samba sicheck abantu ukuthi bayaphila yini. Njengoba kade libona uPheni hambe check abantu ukuthi ngabe bayaphila yini. I think that is where amakhaza emngene kakhulu.
lapho nakhona futhi amakhaza angingeni semthamo ugule semthamo ayangena nje ahlale ngaphakathi yabo. Saphinda lapho kwaphoqeleka ukuthi-ke uma kuyoshona ilanga indlala iyasho, basitshela ukuthi-ke abantu bakhona ngakuleya ndawo kukhona ukudla la kuthengwa khona. Ukusuka lade sikhona uma uhamba ngenyawo almost 2 hours yabo. Ngahamba-ke ngofuna ukudla, uma ngifuna ukudla ngimfonele isendleleni ukuthi hey njami ngiyakuthola ukudla ngihlangabeza. Uma ngihlangabeza uyaqhamuka excited futhi nakhona kanti la akazogula khona amakhaza azombamba khona. Then intatha lasibone khona ngathi kuyavuleleka kuyaqala ukuhamba nje wasibonile ubaba uMsweli besuka koBergville bezanene baze bofika nangakhona la sikhona. Masamba-ke sehla-ke sesimfakile-ke emotweni alaleka short hayi no uyagodola kunganakwa-ke ngoba neheater ikhona akunankinga angeneke alale ngemuva kwi-heater sivulela iheater. Hayi masifika-ke lokhuzaneni egarage hayi no umuntu uthule ubanda ngale ndlela keyisimanga la sibone khona ukuthi no lento serious sizame ukumnikeza-ke i-coffee thola ukuthi hayi no ubanda lokhu kwangempela. Sabe sesimphuthumisake ekhaya kuma wakhe kwazi ukuthi cause nathi ayikho into bese sizoyenza mase sekunje. Kodwa-ke upheni uyaphila ukuthi nje ugodolwe kakhulu. So rumors akhona athi ushonile hayi asazi awekho bafethu kodwa yena uyaphila. It's just that ugodolile and akekho right. Yeah, siyabonga. Guys, hayi kunzima, usizo siyalidinga but kubukeka kungelile ukuthi silithole njengamanje. Right now sengihambe almost 1 hour ngeshinyawo ngihambe listi la ukuhamba khona wonke umuntu just ukuthi siyothola usizo. At least mangase sithole amanzi. It's been 16 hours on the road. Makhaza umuntu akadlile akaphuzile amanzi ngakubona ukudla. At least amanzi akunasizo likhona. But siku N3 Johannesburg to Durban. Umbuzo uthi kanti why are we paying a lot of money ama e-toll coming down to Durban? Uma behlula kanje ukukhipha at least ibhanoyi ezoletha amanzi sikwazi ukuthi abantu bephuze. Manganivezele la ngiphuma khona izingane ezincane abantu abaningi bathwele izingane ikole zivaliwe badilika bayeThekwini asinasizo. Izingane ziyafa amakhaza sizophuma isidumbu not futhi isidumbu izidumbu uma ukuthi abayisukumeli lento ama leaders ethu. We are stuck. Sengihambe almost an hour and 30 something minutes, I don't know. Alokhu usizo. Yabo? Kuhle. La ngikhona is between Montrose and yini Fanrian. Mawushona phansi lapha emajikeni. But kasazi. Let's trust God. If we die, we die. We are not here to live. Isikhathi eside. Thank you.